Kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyitshali kaMakuPastor Ntshali. Kubalulekile nokufanele ukuthi-ke qikelela qinisekisa ukuthi-ke inamba uyisisa kuphela kusukela 9 ekuseni ya 5 ntambama umlandeli wechannel ungangu-WhatsApp ungangifoleli ngo-WhatsApp ungangifoleli before 9 ungangifoleli after 5 ntambama ungangifoleli ngamasonto ngisesontweni fona from Monday to Friday kuphela from ekuseni ngo-9 to 5 ntambama kuphela. Masengayo zonke sawona pastor usho ukuthini uphupha inhlabathi isendlini yorondo endlini yakwagogo isithulele nake singakusho inhlabathi ise-python ngokwesintu inyoka ihambisana nemimoya yedalwa imoya yamathoba imoya yamadlozi so asize kanjena. Number 1 ngokwesintu uma ngaphupha la inhlabathi ungawuphawula ngelubi uma esendlini osuke nje likhomba ukuthi kungenzeka kade nivakashelwe isidalwa sekhaya noma ithongo lasekhaya kakhulukazi uma kungukuthi kunomcimbi kade niwenzile. 2 kwesinye isikhathi yes what we can say uma ubhikathi kungenzeka uphawula ngelubi uma isendlini olungabe lusho ukuthi kungenzeka kala kufika isidalwa somuzi futhi kumele liphuthume nenze isithebe noma okunye okukhalelekayo nokudingekayo emsamo ngoba ingafika lenhlabathi ngoba kukhona ufuna kuphuthule kwenziwe. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha inhlabathi kuba uphawula ngelubi uma esendlini olungasho kungenzeka izidalwa zingenile ekhaya zingaphakathi komuzi uma kungukuthi kade isanda kusifaka uyiphupha engafanele kwathi bebedla befaka idalwa asivale kanje. Number 4 futhi ngokuphupha inhlabathi ngaba uphawu olubi kwesinye isikhathi uma isendlini olungabe lisikhombisa ukuthi kungenzeka niphila nomuntu oyisitha oyeqoko futhi oyingozi kodwa ozenza kuhle. KukaMathewu 12:34 inzalo yezinyoka ingakhuluma kanjani okuhle libabi na ngokuba umlomo ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo kanti ngoLuka 3:7 ngakho-ke wathi eziqukweni ezaziphumele ukubhabhatiswa nguye inzalo yezinyoka ubani onibonise ukubaluleka kokuthelo ezayo na. Siyabonga.